Izindaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yokumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze eminijeni. I was sober when I wrote this letter. I don't think anybody ever suggested that you were not. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu sanikezwe umhlabakhe futhi isinqumo sokuhlakaza ithimba laliphenya ngokusocwanga kosombusazwe kwaZulu Natal kwakuyindlela yokuzama ukulungisa izinkinga zamaphoyisa kanye nokulwa nobugebengu ngendlela. Umchunu ke wethula ubufakazi phambi kwekomiti lesikhashana laseParliament. They are looking for one person who is not even danger to the society. Amaphoyisa agasele kungazelele esakhiweni samabhizinisi kaBrown Mokgoti eMahikeng kanti igama lakhe elilokike livele njalo kulabo abafakaza phambi kwekomiti lesikhashana laseParliament nalabo kabethula ubufakazi kukhomishana kaMadlanga. The last focus area, this is for extortion, kidnappings, related crimes. Amaphoyisa eGauteng ethule kumkhankaso wokubhekana nezigameko zobugebengu esifundazweni njengoba usondela ukuqala kwesikhathi samaholide okuphela konyaka. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni ke zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Ungqongqoshe wamaphoyisa osekhefini elikhethekile uSenzo Mchunu uthi ke isinqumo sokuhlakaza ke ithimba elabeliphenya ngokusocwanga kosombusazwe kwaZulu Natal kwakuyindlela yokuzama ukulungisa izinkinga zamaphoyisa kulelizwe kanye nokulwa nobugebengu ngendlela. Umchunu uveze lokhu ngosuku lwesibili ngaphambi kwesigcawu sekomiti lesikhashana eParliament eliphenya ke ngezitsolo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Ungqongqoshe wamaphoyisa unikezwe umhlabakhefu okhethekile uSenzo Mchunu usephinde wasivikela isinqumo sakhe sokuhlakaza ithimba labeliphenya ngokusocwanga kosombusazwe esifundazweni kwaZulu Natal njengoba ethi lesinqumo wasithatha ephile sakama. I don't want to leave any doubt in terms of who wrote the letter and why was the letter written. I therefore take full responsibility. No, that's exactly why you're here. Yes, because the committee is holding you to account. Even assure you that I was sober when I wrote this letter. I don't think anybody ever suggested that you were not. Yes. Although it's that time of the year. Umchunu uthi wabonisana nomeluleki wofisi lakhe uAdvocate Cedric Nkabinde kwazise unolwazi olunzulu lwezomthetho. Uthi wayengeke akwazi ukubonisana nomkhuzi wamaphoyisa kuzwe lonke ngalolu daba ngesikhathi besemncwabeni. You don't normally go to a funeral and then pull people aside. That's unnatural. It can happen only on post thinking that you could have pulled people aside, but natural in the flow of things it doesn't flow like that. Ngaphezulu kwalokhu uthi wayefuna umbutho wamaphoyisa uqale unyaka ngegiya elisha. And this thing is about change. How do you go about changing some of the narratives that should change within SABS in favor of the people of South Africa, consolidating their safety? That is the matter. That was not just anything that Mary de Haas wrote, but how do I bring all those things as a collective? Lolu daba luyaqhubeka eParliament. Amaphoyisa agasele kungazelele esakhiweni samabhizinisi kaBrown Mokgoti eMahikeng eNorthwest igama lakhe ke liloku livele njalo kulabo abafakaza ekomitini lesikhashana laseParliament eliphenya ngezitsolo ezadalulwa umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu Natal uNhlanhla Mkhwanazi kanye ke nalabo abethula kubufakazi kukhomishana kaMadlanga. Umokgoti uthi ke okumkhathaza kakhulu ukuthi akekho omthintile ukuze kwenziwe kamalungiselelo okuhlangana malungana ke nesizathu sokugasela kwamaphoyisa. Ubuganono abomphakathi waseMahikeng eNorthwest kulandela ukugasela kwamaphoyisa endaweni yamabhizinisi kaBrown Mokgoti izolo ebusuku. Lo mphakathi ukhalena ngesibalo esiphezulu sezimoto zamaphoyisa ebezitheleke kule ndawo kaMokgoti. Izakhamuzi zalapha zithi uMokgoti akasona isigilamkhuba kodwa kunaloko uwusizo olukhulu kulomphakathi. A form of antagonism from SABS, because there are many people who are disgruntled outside there, but we are experiencing more than
12 cars of police, as and when they are looking for one person who is not even danger to the society. I believe that you've listened to many of the people that you've interviewed, that he's very helpful to the community. He's someone who can help the community. There are many criminals outside who are using guns, weapons and everything, but they're not going for those people as many as how they are right now. They must follow all the proper channels, and then if they, because Brian Mokgotsi has been engaging with SABC, they must engage. It's not like it's somebody who is hiding or somebody who is a fugitive. Brian Mokgotsi is around. uBrown Mokgotsi iziphendulela ubalule ukuthi kungani thungatha kangaka noma yingoba unikwe ithuba lokusiphendulela kukhomishana kaMadlanga na. What is it special about Brian Mokgotsi? Am I wrong to be where I am? Am I wrong to have been given an opportunity to appear before Madlanga Commission? Those are village buildings, man, where people are renting for 3,000, 2,000, 4,000 a month. Ubengabona nangokhala esakhiweni samabhizinisi akhe uMokgotsi ngesikhathi kugasela amaphoyisa. Umsola wokuqala uMoses Sibiya eqhubeka nokwethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kukalowo wayengunozinto bafana neOrlando Pirates uSenzo Meyi wenkantolo ephakeme ePitoli utshele inkantolo ukuthi uyamazi umsola wesine uMthokozisi Maphisa njengoba ethi babefundelana naye. U-advocate Zithulele Nxumalo eqhubeka nokuphosa imibuzo umsola wokuqala uMoses Sibiya umbuzo ukuthi wayemazi kanjani umsola wesine uMthokozisi Maphisa. Kade ngimazi bengimbiza ngomalume ngoba ungasekhawuma malami ngakubo kwama wami. uSibiya uvumile ukuthi babefonelana noMaphisa phakathi kwa-2018 no-2020. Wabuzwa ukuthi ngabe ikuphi bebekuxoxa ngesikhathi befonelana njengoba umbuso ungakwazanga ukuthola ngezingxoxo phakathi kwabo. Yebo ngiyavuma sasifonelana. Mangimfonela ngasuke ngimcheka nje ukuthi uyaphila uright na. Uphinde wabuzwa ukuthi bake baxoxa yini ngesigameko sokubulwa kaMeyiwa esenzeka mhla zingama-26 kuMfumfu ngo-2014. Cha, akaze ngikhulume lutho ngecala lokushona komuntu ngo-26 October 2014 ngoba angazi lutho ngokufa kwakhe lo muntu. Ngangeke ngikhulume ngokufa kaSenzo, angazi lutho ngokufa kaSenzo. Icala liyaqhubeka. Lihlelo azizini kule nyanga ezokwethwasa icala elibhekene noMandla Nkosi Buthelezi osolwa ke ngokubulala wayeyintombi yakhe uChesney Kepler nokuyisigameko esenzeka ngoZibandlela wanyakenye. Imbangela ke yokuhlehla kwaleli icala kongukuthi ke uButhelezi usethola kummeli omusha kumele aqale ahlinzeke ngayo yonke imininingwane yecala. uKepler wadutshula ke washona emva kwengxabano abanayo noButhelezi. Imbiko ke ithi uButhelezi wabeke sebhekisa umbhobho wesibhamu kuyena ezama ukuzibulala kodwa wasinda. Bebengangoboya bendlovu laba bebezokweseka umndeni kaChesney Kepler njengoba umsolwa ubevele enkantolo namhlanje. Inkosi yenkantolo ayizange yande ngamaningi ivele yatshela abasolo ukuthi icala liyaguqa. Your matter will be postponed then to the 4th of November 2025. Umndeni kaKepler ubungeneme ngalokhu uthi lokhu kudla egazini ngoba uqiqe enkantolo ukuqobhoza amaphakethi abo kodwa ithawula lona into abangeke bayiphose. Really disappointed again. That the judge in the bail hearing made it very clear to accused number 1 that on the 17th of October they must make sure that they come prepared, but it doesn't seem that way. Ungoti wezomthetho uchaza kabanzi ngembangela egcwele yokuhlehla kwaleli icala. The case was postponed to the 4th of November. The business of today was purposely for the disclosure. Disclosure, it means both accused persons' legal representative had to be furnished with the copies of the docket so that they'll be able to consult with their clients. And upon finishing consulting with their clients, the matter will be brought before the court on the 4th of November. Lesigameko umbuko lisashaqisa abaningi njengoba imbiko ithi umsolwa wadubula lo wayeyintombi yakhe ngemva kokuthi le ntombi simalile ucilo ngasahlangana entanyeni. Kubika ukuthi umsolwa wayesenesikhathi eside zama ukuncenga le ntombi ukuthi ngamali kodwa intombi yayingasayingeni leyo. Kube ukuthi umsolwa wathola le ntombi imini yesoke elisha kwaxatshanwa lapho kwasuka uthulwe izichwe. Umsolwa lo usha amashushu ngale ntombi nje uganiwe kwazise umkakhe uyena owaluma amaphoyisa indlebe wahlebela ukuthi umsolwa ufuna ukubaleka aye ngaphandle kezwe ebalekela icala.
Akusensuku zatshwala abafundi bakamatikuletsheni baqala ukubhala izivivinyo zabo zokuphela kwenyanga ka-2025. Namhlanje abafundi besikole samabanga aphezulu i-Foreign 2 Erasmus eGoli basingatheko umcimbi wokufunga nokuzibophezela ngaphambi kokuba ke baqala izivivinyo zabo ngoLwesibili. Okhulumela umnyango wezemfundo eGauteng Steve Mabona uthi uhlelo lokuzibophezela kwabafundi ngaphambi kokuba baqale izivivinyo zabo lubaluleke kakhulu ngoba babhala sebefundiswe ngemigomo nemibandela yezivivinyo. The candidates now, they need to understand, they need to adhere to rules of examination. Like as you might have seen that there is a presentation that is going on, take them through irregularities. What is an irregularity? They need to understand all those so that they don't transgress. So they will then be signing to say we're not going to be transgressing on what we've been warned about. Umabona uphinde wathinta udaba lokuqiniswa kokuvikelwa kwamaphepha wathembisa ukuthi alikho elizobhujuka lingakabhalwa kulonyaka. We have since improved the warehouse in terms of the security, the timing of the paper when it's going to be moving from the warehouse to the distribution points, well timed, and also adhere to the protocols around managing the paper, make sure that when it's in transit, it's well guarded like money. Yes, I am. I'm just a bit overwhelmed. Yes, stressed a bit, but believe in myself. Yes. Ukhuthazwa abazali bezingane ngokuthi kuzofanele abalekelela abafundi ngakho konke okudingekayo ngesikhathi sezivivinyo. Bukele sisathi iqhwa ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela udaba oluthi. You are all mourning. You are sad about this, but let's keep peace. Izakhamuzi zaseKenya zibuthene ke enkundleni yezemidlalo lapho kuqhubeka khona inkonzo yohlelo lomngcwabo wezinga likahulumeni owenzelwe kwawayenguNdunankulu wezwe uRaila Odinga okulindeleke ukuthi afihlwe ngesonto. Ukula sikubingelele sukwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu osanikezwe umhlaba khiyo futhi ke isinqumo sokuhlakaza keithimba laliphenya ngokusocwa ngakoSombusazo kwaZulu-Natal kwakuyindlela yokuzama ukulungisa izinkinga zamaphoyisa kanye ke nokulwa nobugebengu ngendlela ke Umchunu ke wethula ubufakazi phambi kwekomiti lesikhashana lasePhalamende. Mukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo zicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomnjalo bazo. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa wethuleke inkulumo ekhethekile engqungqutheleni yezobulungiswa ebanjelwe eNyuvesi yaseStellenbosch eKapa nalapho ebaluleka obumqoka bokusimamisa izinhlelo zokuhlinzwa ngokudla kubantu bakudleli kakhulukazi labo abadla imbuya ngothi. The Statistician General's statistics show that many people continue to experience inadequate and severely inadequate access to one of the key issues that you highlight in your theme, food. Severe acute malnutrition remains a challenge. It is most worrying when we continue to hear that malnutrition is increasing in a number of areas in our country, in the Eastern Cape and a number of other areas. And yet, at the same time, we've embarked on one of the biggest social welfare programs on our continent, spending up to 61% of our budget going to social welfare. Amaphoyisa esifundazweni saseGauteng abambe umkhankaso okulwisana ke nomgebengu lomkhankaso wenziwa iminyaka yonke phakathi kwenyanga kaMfumfu kuze kuba kunyaka olandelayo ke ngoMasinga nohlose okulwisana ke nezikinga esikhungethe emphakathi esifana nobuqhwaga ubugebengu obuhleliwe ukusetshenziswa kwezidakamizwa kanye ke nodlame olubhekiswe kubantu besifazane nezingane kanjalo ke nokwakha indawo ephephile emphakathini yonkana. Lombuthano wohlelo lezokuphepha ngamaholide okuphela konyaka ubanjelwe enkundleni ezemidlalo eTsakani eKuruleni.
Uhanjelo iziphathimandla ezahlukene okubalwa uCommissioner wamaphoyisa aseGauteng, uLieutenant General Tommy Mthombeni kanye nondunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesufi. Ibamba likaCommissioner wamaphoyisa kuzwelonke uLieutenant General Tebole Mosikidi nemeya sekuruleni uNkosindiphile Xakaza ezibophezele ngokwandisa izinsiza ukubhekana nesihlava sobugebengu ekuruleni. We therefore make the solemn call to our residents: do not drink and drive, and let us all conduct ourselves responsibly during this period. Far too many lives are lost each year due to restless behavior. Njengoba sekusondela amaholide okuphela konyaka, izinga lobugebengu livamile ukubonakala lenyuka. Amaphoyisa athi konke kumi ngomumo kwizinhlelo ukubhekana nalabo abaphaka impi emphakathini. It is, of course, gender-based violence and femicide. This is one of our key action on this focus area. It is to ensure that we partner with our community or community organization to enhance awareness and prevention. Kanti amaphoyisa athazoqinisa kakhulu kubugebengu obuhleliwe obuthinta ukwebiwa kwemali ezitokofela, ukuphangwa kwalabo abasuke beyokhipha imali emabhange kanye nokuthunjwa kosomabhizinisi okubonakala kudlangile. We are confronted with extortion linked to ransom demands for kidnapping business people, and now during this period we will know that it is time for stokvel. Amaphoyisa eGauteng athazokwandisa nesibalo samaphoyisa ngesikhathi samaholidi azoqapha yonke indawo. Amakhulu ezakhamuzi abehleleke ezindlini ngokungemthetho eReston komasipala eBuffalo City akhishwa ke onogada benkampani ezimele, kanti ke izakhamuzi ke zikhala ngokuthi zasingenayo indawo yokuhlala njengoba ke zanqoma ukuhlala kule ndawo. Abahlali bashiyeke bedinga emva kokuba bekhutshwe kwezizindlu. Bahleli kuzo isithuba esingaphaya kweminyaka emihlanu kwaye bebanga ngelithi khange baziswe ukuba bazokukhutshwa namhlanje. Bathi ilungelo labo lokuba babe nendawo yokufihla inhloko lenyashiwe ngabasemagunyeni. Namhlanje silapha sikhutshwa kwezinja, sikhutshwa kwabantu abengengobelizwe, kodwa sivotela urhulumente lo usiphetheyo, usinethisa ngemvula namhlanje, usithatha silahle phandle nabantwana bethu. Sibuza into abake ngoma sisuke apha siyephi. Bongeza ngelithi inyathelo lokungena kwezizindlu kukuba kudala bezilindile zabo. Njengoba sikhutshwa namhlanje asindawo sihlala lapha thi singaba lapha. Akho ndawo siya kuyo, asinazi indawo zokuhlala thi. Kusenjalo isebe lozinziso loluntu ephondweni lithi lilandele yonke imiqathango nemithetho ukuzokufika kwesisigaba. This case is that ababantu bahlala kwizindlu zabantu abaqualifyayo bona bengaqualify. Abaqualifyayo ngabantu abadestitute, abantu abadala abangenamali, abantu abaphila nokukhubazeka, abantu abakhokhela amakhaya bengabantwana, kwakunye nabantu abangobona baba-vulnerable kwi-society. Zilungiselelwe zona ezazindlu. Abahlali bafunge ngokusalomba kwinkundla zamatyala. Beliqhubeka ke namhlanje inkantolo ephakeme yaseGqeberha e-Eastern Cape uphenyo ngecala lokubulawa kweshoshovu zomzabalazo ezine ze-Craddock Farm. Namhlanje ijaji uThami Bheshe udlaleke umbukiso wevideo ekhombisa inhlolokhona yenziwa uAdrian Flock nowayengungqongqoshe wezomthetho ngesikhathi kubulawa ke iCraddock Farm. Umdidiyeli kanye ke nentathele eyenza inhlolokhona uHamilton Wende naye wafakaza ukuthi ke wathatha ke le video ukuze azame ukudalula ke iqiniso ngokwenzeka ngoNhlangulana wangu-1985. Lolu phenyo koluphenya ke ngokubulawa kukaSicelo Mhlawuli uMatthew Gonio uForte Calatha noSpero Umkhonto ohlehlisele ke umsombuluko. Izakhamuzi zaseKenya zibutheleke enkundleni yezemidlalo lapho kuqhubeka khona inkonzo yohlelo lomngcwabo wezinga likahulumeni owenzelwe kowayengundunankulu wezwe uRaila Odinga okulindele ukuthi afihlwa ngesonto. Ongunkosikazi kaOdinga ukhuthazeke izinkumbi zabantu baseKenya ngokuthi kuzofanele ke baphokophelele ukwakha ukuthula noxolo ezweni kanjalo ke nase-Afrika yonkana. One thing that I know that Raila stood for and he keep on repeating is that we need peace in our nation
we need peace in our homes. And peace will not survive in a situation, in a chaotic situation. For that reason, I appeal, today I appeal, let us mourn Raila in peace. I know you are all concerned, I know you are all mourning, you are sad about this, but let's keep peace so that the peace can prevail, not only here in the stadium, but also in the rest of the country. Mbukeli usale kahle.